kanti nanhlangana ngimuphi Facebook nabafana benabanishelayo baqome beze benishade ngoba mina ngeke ngathi ngiyazama ngagileka cha nendaba lemeli ngikhona ngisheshise nani-ke ngo-2023 ngithola umfana la ku-Facebook engishela wangishela umfana engibhalela nkosi yami ngimziba wayesenesinye isitayela sokuthi uma ngiphostile vele comment efakazi ethi sithanda sami sengisenza ukudelete ama-comment akhe kwathi ngolunye usuku ngathi umfana abantu yazi-ke ngibhaleke ngizwe nokuthi kanti uhleze funa ukuthini uhleze ngibhalela nempela ngambhalela umfana abantu ngathi unjani wathi uyaphila ngathi nami ngiyaphila wayichaza-ke wathi uMaxwell wakamthethwa uhlala eNgwelezane yabo nje wayichaza nje ukuthi unengane kodwa ena4 wathi mina ngubani nami ngamtshela ukuthi ngubani ngathi mina kodwa ngihlala eDondotha ngangasho nje indawo engihlala kuyona ngqo ngathi ngihlala eDondotha wathi naye unayo ikhaya ngaye emakhaya so uyangithanda and uyafisa ukuzovela ekhaya ngonyaka ozayo ufuna ukungenzisa ilayisensi ufuna ungifundisa evasithi mangiqeda isikole hayibo washo nje zonke nje izinto ezinhle ngangakholwa-ke mina wathi ucela ukuthi ngimuphi inamba yami ngamtshela mina ukuthi ifoni anginayo wathi ucela ukuthi ngimuphi inamba lo muntu engiloge kuyena nangempela ngamnika wangifonela wangibingelela-ke kwi-call ngathi mina nkosami umnikazi wefoni siyayifuna ifoni ngadropha ifoni nganika umnikazi wefoni ifoni elokhu engibhalela wathi next week uzongithengela ifoni ukuze kuzoba lula ukuthi sixhumane hayibo mangimboda la ethombeni ngathi mdala ngimbuze umuntu onangaka ethi una 23 ngithi hayi okay ngithi kodwa ngokuthi umuntu ona 23 nengane na 4 ngithi hayi kodwa okay akunankinga ethi uzongithengela ifoni ngimzibe mina mfana ngiqhubeke ngimzibe ushayeke lolu soyithe uzongithana ngale phone next week engibhale isicelo sihlangana eTown sengithengela ifoni ngiqale mina ngimzibe mfana abantu hayibo sicela sihlangane phela eTown phone sengiyithengile ngithi mina namanga ngishuthele ngibona ngempela ishothi umfana ifoni angiphuma impela ekhaya kodwa ngalolo suku cha ngayenza iplan ukuthi ngiyomana nomfana ngiyolanda ifoni phela wayengithengele yona ngihamba manga ekhaya kwakade ngingama-culture ngiqamba manga ekhaya mina ngithi ngiyangama-culture so kumele ukuthi ngihambe-ke nangempela ngaye eTown mina ngathi uma ngifika eTown ngendlela nganginamabhadi engakhona ngathi ngehle ebhasini ngahlangana no-class teacher wami class teacher wayengibuka sho ukuthi wayengifanisa oba ngibuka ezethi nami ngimbuka ngiyamfanisa kahle kahle hayi ngihambe mina class teacher ngingamnaki nje ngihambe ngimfonele umfana mind wangithi anginayo ifoni ngihambe ekhaya ngitshontshe ifoni yagogo uthi phela sikwazi ukuxhumana nomfana ngathi mangifika eTown xhumana nomfana eze-ke umfana engifike nginike i-Giftsburg uma ngithi yabuya i-Giftsburg ngaphandle ibhale something special for someone special hayibo mangivula phakathi kunefoni ngempela hayibo ngixaye ngithi phela umuntu ngoba kangazi ifoni manje usengithengile kanjani ngixaye phakathi kwi-Giftsburg kwanginencwadi K53 so ngambuza mina ukuthi eyani incwadi wathi incwadi angibe ngifunda cause mase ngine-ID ufuna ungenzisa ilayisensi leyo ncwadi nayo ukuze benelayisensi wayifunda yona yo hayi ngibona hayi shuthi lo mfana phela userious ethi ufuna ukuthi engithengeleni ngithi mina asine Amstel price like ngingabali izinto ezinkulu ngithi angithele amacici manecklace na impela ngithengele ethi ufuna ukudlaphi ngithi mina asami sodle petrol senginemali sithenge petrol sidle sesekusuka lapha epetrol sesiqeda ukudla umfana wabantu ethi asambeni ngithi mina siyaphi sambe nje sekwenye indawo angizazi mina vele indawo zasempangeni uma sifika kwenye indawo engene nje yena aqala ethi angimlinde ngaphandle engene ngimlinde ethi-ke sesingangena kuphela nje 2 minutes sesingangena ngixaye manje mina hayibo singene sinyuka itebhisi lama ngibuka la emaceleni udongweni kunethembe abantu abanqo sengithukile singene-ke lapho-ke siya kwelenye iroom hayi shuthi ibuye ingqondo uthola umfana shuthi ubhukhile nangenhlahla nje futhi ngangalala naye ngayidlela ukudla mina lokusasingangishile lapha de ngudle petrosi ngangababikho nje la futhi kuba ifuna ukulala nami ngizomemeza ngicela usizo phela ngeke ngithi mina umfana wathi umfana masohlala 4 hours ngamtshela mina sengifuna ukuhamba nje manje kwalo 4 hours angapheli I think mhlawumbe kwa2 hours awuphelanga athi mfana manje kanjani manje ngikhokhile sihlaleni 4 hours qeda isikhathi sengisikhoke ngathi lutho ngifuna ukugibela ngekhaya ngathi mangifika ekhaya ngenza uWhatsApp siyaxoxa nomfana abantu eposte ikheke lasewulwethu ku-status ngithi mina yazi ngalihalela ikheke yazi ngaleli ikheke yabo nje yonke lonto ngithi umfana mina sengawadla ngaze ngadela cause bengisebenza khona eWoolworths ngo-2010 hayibo ngicabange mina ngithi mina ngingamtsheli ngisho nenhlezi ukuthi wena lo mfana ngo-2010 wayesesebenza ekube mina ngo-2010 ngangenza i-crash
ngaze ngivele ngidideke nje. Ngingamtsheli kodwa ngithola okay, ibuye ingqondo ukuthi okay, shuthi lo mudala. Leyo nto yenzeka nini? ngoLwesihlanu nangeSabatha sixoxa nje efonini. Ifoni angazi ukuthi umalume wayibona kanjani. NgoMsombuluko ngimele ngiye esikoleni, umalume wayibona ifoni. Wathi wangimisa lapha nje wangikhwathaza, wakhipha yonke into ebengiyithenga wayilahla lapha phansi, amacici, amafoni, yonke leyo nto, ama-charger. Wathi wegogo lo usenefoni. Ngathi mina ifoni akusiye yami, yamngani wami. Lokho ngiqoma kwathiwa avula ifoni, ngathi mina ngiyazi password, isale kumakhalisha ifoni kumngani wami ade ngibambisile. Malume ngedrama yakho aqonda esikoleni. Wayokothisha wathi kumaculture sekutholakala amafoni. Bathi othisha lo bengekho kumaculture. Ngathi mina bengikhona kumaculture. Bangibuza othisha besiqokeni, ngathi angazi kodwa bengikhona kumaculture. Ngiqhwa nami nkani yami ngathi nje bengikhona kumaculture. Ngiyabona manje uthi kushubile. Lo thisha wangibona etani class teacher uthani wena ngakubona etani ugqoka ukuthi nokuthi nokuthi. Ngithi mina kwangasimina. Kuthe kusenjalo ngabhalela umfana, ngicela bengilokhise esikoleni, ngabhalela umfana ukuthi ifoni sebengiphucile ekhaya umalume. Wathi umfana ngiqamba amanga. Ngathi ngeke ngize ngiqamba amanga, ifoni bangiphucile ekhaya, ngiyadabukisa manje. Wathi umfana nginika inamba malume wakhe, ngathi mina ngiyazi inamba malume ngisesikoleni. Umfana wafonela amaphoyisa. Bahamba ngithi mina umfana ngithi ngihlala eDondotho, bahamba baqonda eDondotho. Bayongibuza esikoleni ukuthi nento engaflopha ngayo ukuthi ngangifaka ithombe zami la ku Facebook ngifake inform. Baqonda eDondotho bafike babuza eDondotho othisha wakhe eDondotho ayikho nentozane esikoleni. Bathe eDondotho hayi cha ifundile kodwa inform bayisho isikole, igama lesikole se-inform ayigqokile. Bese esikoleni ngirelaxile mina ngibona ivoni yamaphoyisa. Ngathi nje manje ngithi ngiyabuka kahle kwehlala umfana wangithengela ifoni. Into engayitatazela. Ngabizwa amaphoyisa wathiwa iphi ifoni, ngasho ukuthi ifoni isekhaya. Nempela wahamba umfana ngeveni ngabachaza ukuthi ekhaya ngikuphi. Bayithatha ifoni. Ngathi ngibuye esikoleni isibhaxa ngasithola. Isibhaxa ngasithola kuthiwa mina ngibophisa umalume. Ngiyabonga nje into enokuqoma la ku Facebook. Bafana ba Facebook ikhohlwane mina.